stress mam lady D omunye une stress kodwa akasisho akasivezi kodwa uthi ubheka ulimi lakhe ulibona ukuthi le maceleni ngaphambili angathi lino zigzag angathi kunendlela nje yabona ehambayo yazi ukuthi lona udumelele ebusuku mhlambe amazinyo alale phezulu kolimi mase yaziluma mase ulimi lolo lishiya lo mamake egcineni mase kube angathi kunendlela ehambayo lapho kulo muntu ke loyo usuke naye kusho ukuthi lo muntu unenkinga yokuthi une stress. Look khumbula mam lady D ukuthi as much as uzotaste ukudla i-taste yakho eningi 80% by the way of i-taste yakho isuka nasekhaleni hamsana nokhala. The more into uyinuka then uzoyitaste. Yabona if ungakwazi ukunuka like umuntu onenkinga ama sinus njalo njalo ugcina ethe ukudla kundivindivi kanti cha akona ukuthi akanama taste is because kublock emakhaleni. That is why after i-COVID abantu abaningi baba nenkinga yokuthi ethi amakhala because kwakunenkinga i-COVID affect amakhala agcine sethi i-taste ayikho is because 80% of i-taste yakho isuka ekhaleni. So once kwanokublockeka ekhaleni lakho then awusakwazi ukuhlukanisa nokuhluza the different kinds of ukutaste kokudla if ukuthi usuyakudla wena. Yakhululwa nedatha umuntu asayithixwa. Kusho ne-COVID. Kodwa ke mhlambe while ngilapho mam lady D ngoba kunomlaleli ekhaya usethi hawu mina linje ulimi lami and ukusho ukuthini mhlambe ngizoliqala phambili nje ngezitho zomzimba. Okay, ingaphambili leli bengithi lona litaste ushukela nento ezimnandera. Okay, it's the part of inhliziyo yakho ikhuluma nayo lo part engaphambili inhliziyo yakho ingqondo yakho. So if kukuthi le part yolimi lakho elingaphambili tip libovu kakhulu lokho kuyasho ukuthi either awulali ebusuku or unenkinga ezifana nestress or ucikekile nje yabona kakhulukazi if kukuthi uba nesilonda la ngaphambili olimini kusuke khamba nama emotions ngoba nengqondo yakho the mind is also at the tip of the tongue. So if kunento ezicikayo nje mhlambe awusolvile kuzokwenza lokho. Of course uma imhlophe ingebovu ngaphambili kusho ukuthi igazi nenkinga ye circulation ngoba kusayindawo yenhliziyo le. If kukuthi une ulcer khona umuntu okabe nesilonda lesilonda lesi isibela ngaphambili kolimi lesi kuba ngathi kugubhekile phansi yabona ibhlungu leyo. So of course ngaba ukudla okufana no pineapple kuyakwenza lokho ama spice acid zonke lezo zinto ziyakwazi ukuthi zikwenze lokho. Usebenzise i-toothpaste engazwani nawe ya sensitive wathi usuqubhile wangahlambulula kahle ugcina suba naleyo nkinga unesimo nje sikwenze ukuthi immune system yakho yehle even ne-stress ke singakwenza lokho. Okay, ukuthi immune system yakho yehle. All right, ingaphambili still if ngila emaceleni indawo ehambisana namaphaphu akho. All right, so if kuukuthi leyo ndawo iyoma okay isuke esho leyo nto ukuthi uba nokucinana kukhona ukucinana okuthiza uba khona emaphaphini akho or if crack lokho kuzoyenzeka kakhulu kazi kubantu abane asthma or nabantu nje ozilile kunento ebhlungu empilweni yakhe nokuzila okuthize. All right, khumbula ukubone omama laba bakhwehlelayo kakhulu or even abantu abadala nje ngisho ukuthi omama kuphela uthi mase sekhwehlelile lokuba nosi kuba ngathi sengomile letha amanzi the minute ephuza amanzi kwehle. Okay, ndiqiniso yileli mam lady D amanzi awaye emaphashini into engiyaziyo ukuthi bengisathi ngizosho noma yini kumnikela amanzi ngigijima namanzi amanzi awaye emaphashini uma ukhwehlela usukukhwehleliswa yini usukukhwehleliswa amaphaphu amanzi if uwaphuza ahamba angesophagus yakho ahamba ngenikwe lakho ahamba ayeswini awaye emaphashini. But is because of kona lokho ukuthi azoqala athinte ulimi and kune part yolimi le ehambisana namaphaphu akho okuyiyona esuke yomile. So once when waphuza amanzi yathinta amanzi leyo ndawo iyakwazi ukuthi i-connect nephaphu lakho mase kuyama ukukhwehlela. Manje uqulekile emgaqweni toilet amanzi kusuke kuseright ngusempumile useke waphuza yini ngoba phela mequlekile akaze waphuza kunaloko uzochoka unless ke kodwa ufuna ukumthusa ngamanzi umthele ngamanzi abandawo not ukumphuzisa uyamthela ngawo because ufuna thuke kuze akwazi ukuthi avuke. Okay,